Sanibonani nonke bathandi bohlelo kaDr Mnguni. Umelaphi wendabuko. Ngithe ngibuye ke namhlanje bafowethu. Ngizokhuluma nani, ngizokhuluma nabantu bami abathandi bohlelo lami abasupporta kakhulu. Ikhona into engicela siyibheke namhlanje ejulile kakhulu, ehlupha abantu abaningi. Kukhona lento ejwayele ukwenzeka, uthola ukuthi umuntu umane ahanjelwe umkhwenyana, ahanjelwe intombi, omunye ahanjelwe umkhwenyana beshadile, kube ukuthi kunomuntu wesifazane othile osengene ebudlelwaneni babo bobathathu, ahamba umkhwenyana asale kanjalo usisi, kokunye kuhambe umama asale kanjalo ubaba. Imvamisa ke kuye kwenziwa ukuthi indoda iyaphuma ngaphandle, ithole mhlawumbe umntwana omncane ngeminyaka kunayo, bese kwenze uhlelo lokuthi kubonakala sengathi manje umama akenzi kahle intweni, kanti chabo kungene idemoni. Enye into engingitshela abantu ukuthi isichitho sikhona, isichitho esilaphekayo, kodwa sikhona isichitho esingalapheki. Uyabona othandweni manithandana babili bese yaphuma oyedwa wenu ayoqoma ngaphandle noma ayoqonya ngaphandle, leso sichitho asalapheki futhi asudingi umuthi, asilapheki nje asipheli. Isichitho esilaphekayo ileso ukuthi niyaxabana, niyalwa, niphuphanidla njani ube nezimpi, kodwa kuwumuntu sokufike kini, hayi leso ukuthi omunye umuntu uqomile ngaphandle. Namhlanje ngizokhuluma nani ukuthi awukwazi umuzwa umuntu ukubhidlizwa umuntu wesithathu. Umuntu wesithathu mezongena ukuthi cha nanga umuntu uzogana, kuyazwakala, kodwa lo muntu akaveli, lo muntu akaziwa, waziwa wena kuphela, lokhuya kuye. Bese lento yakho ukuthi ke unkosikazi abe nenkinga, ngabe intombazane eyingodusho yakho, ngabe intombazane oyimisele ngayo noma naye eyimisele ngawe, leyo nto leyenza ukuthi kube nempi enkulu phakathi kwenu. Bese kuba khona ke umuthi lapha engizokhuluma ngawo, igama lawo kuthiwa ke isehlula manye. Isehlula manye ke singena lapho seyafika umama usethi cha uhambile ubaba, sesithatha isehlula manye sesiyasithaka, sesiyamnikeza ukuthi ke akahlula manye amantombazana awahlule, hayi akahlula amanye amadoda awahlule, ngoba lo muntu simnikeza wona iwona okwazi ukuthi ke maye ushaye uthinta ulandele le ntombazane esihambile ibuyize la, ahluleke lwana bese eyithathile, ahluleke lwana bese eyikhohlisile. Okunye umuzi awukwazi ukufa ngenxa yakho, sikhona sezinyanga sizokumisa ngobulala umuzi womuntu, sizokumisa futhi umuthatha umfazi womuntu, noma sizokumisa mutha indoda yomuntu ngemithi yokuthi lo yamuntu abone omunye umuntu uyathathela ukuthi ingqondo ntoba zathi uyifika nje bimfaka umuthi, mfaka umuthi yenyangeni, ingasho ukuthi thatha ifunela umuntu womuntu, ithayi nomuntu wami bamthathile khamba manga, nathi ngokujaha sikunika umuthi awubhidle umuzi. So uma ukuthi unaleyo nkinga leyo, ikhondlela ukuthi ungasizakala uwakhe umuzi. Mubu umuntu ongawakhe umuzi. Like lathi iBhayibheli, owesifazane ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe, kodwa isula uyawubhidliza ngezandla zakhe. Kunabantu namhlanje abahanjelwa bayini, abahanjelwa amakhosikazi bengaliboni ithuba lokuthi siyathi lo nkosikazi uyangithanda, lo nkosikazi uyangihlonipha, afuna umuntu ukuhlukumeza ingane yomuntu, nayo phela iziphendukele inhliziyo ukuthi ngenza ngayo yonke indlela ukuthi lo muntu abe right, kodwa ubhizi uyangihlukumeza, agcina umakoti sehamba. Mase hambile kusezokhalela thina manje ukuthi hayi ngifuna le nduku isehlula amanye ngalo mfazi, kanti uyena obemhlupha. Nalapho mube nebhadi weza kimi, uzoba nenkinga ngoba ngifike ngibone ukuthi wena ubuhlupho, bese kutshela cha mlande uzoxolisa phambi kwami ukuthi ke uyaxolisa ngamaphutho onke bowenza kuye, ukuze ngaphambi unikele le nduku, ngoba le nduku mangeke kunike guarantee sure uzobuya. Ngisho abe kuthi upheshe kwezilwane noma kuthiwa ungaphansi komhlaba uzobuya, ngoba yinduku le ejulile abangenayo abanye abantu. Okunye futhi engifuna ukunichazela khona
gijimani niye kubantu laba enithi nabadumile, enithi nabasezingeni eliphezulu, enithi nabangcono. Kodwa nibuya nikhala lapha ngoba nithi nifika lapha lo muntu akanasikhathi senu. Ufika nitshela khona aphume kunini. Anitshela khona aphume kunini. Ugcine manje ungakwazanga ukubeka udaba. Mina ke ngilapha esibili, ngilapha ubunyanga ngiphinde ngilapha ukuba umfundisi. Kunezinto engikhanga ngimi ukwelapha ngiluleke. Yingakho ke abantu mabengene kumina esikolweni kube ngathi abasheshe bephuma ngoba ngifike ngichaze indaba ngiqede mangimele ngikululeke maniza nomndeni ngiluleke. Yingakho kuthiwa ngudokotela womndeni ngoba ngiyakwazi ukuthi ngikwakhele into. Ngizokhuluma ngesehlo amanye namhlanje ukuthi ke uyinduku ekhona engakwazi ukukusiza. Ufuna ukuwina isikhundla izokulekelela, ufuna ukuphatha izokulekelela, ufuna ukuwina impi ethile izokulekelela. Abafana laba basashela abasabanga abasengamajongosi abasengamajongo abasabheke intombi izokwazi ukuthi ke ikelele ngoba uyabehlula bonke abantu mawuthinta lento. Yingakho ukuthiwa ke isehlula amanye amadoda. Ningakhohlwa ukusubscribe, zikhona into enamandla la kumthando wabantu uDokotela uMnguni uProfessor. Uma nje usubscribe mahala uzothola into eziserious nezibalekile nezonsizakala futhi uzoyeka ukugijima zonke indawo lezi uhamba ufuna imithi engeze ukukusiza ngoba uzobe usuwazi ukuthi cha la kumthando wabantu ngiyancedakala, la kuProfessor ngizonceda ngifike ngiyithole into engifuna. Ningakhohlwa esontweni lokuqala enyangeni ngiseGoli noma kanjani ngiphazami eSoweto eMndeni South 1625 Mkwena Street. Ilapho engisuke ngikhona. Okugcina ulive uyeza, ngizoqala ulive njalo ngoLesithathu ngo-8 o'clock ngizobe sengikulive. Ngicela abantu bayilungiselele ukuthi ulive uyaqala njalo ngoLesithathu 8 o'clock ngisuke sengihlezi nani bathandi bohlelo lami. Ngicela isupport yenu, ngicela imibuzo, ngicela konke enikudingayo niyobe nikhuluma nami live njalo ngo-8 o'clock ntambama. Nkosi yomusa inibusise. Ningakhohlwa ukusubscribe uDr. Mnguni umthando wabantu ongenzeki kubantu kuMnguni kuyenzeka. Amen.